Sinaye sikhona naye ke umama uKhawula kusuke isigayigayi sakhe sinamandla somsakazi yabusekho umzima Christian Radio Station. Njengamanje ke sesikhona umama sinaye la emoyeni sizoxoxa naye ke kabanzi bakithi lapha ke ku Women's of Note interview njengomunye wabantu ke besifazane sibathandayo nesibahloniphayo kakhulu endimeni yezobuholi. Umama ke uyilunga leParliament njengoba ke besinge ngathi ukusho ngathi ukubalula kancane kodwa ke ngicela ukuthi nje ngimnikeze ithuba akabingelele abalaleli besigayigayi. Ngibonga emsakazweni bonke abantu Christian Radio ngegameni labantu besifazane amen. Awu siyabonga bakithi uthi uyabingelela nje ngegama ke lembokodo. Mhlambe ke kuningi umama ke uKhawula esimazela kona njengesishoshovu esikhulu ekwenzeni isiqiniseko sokuthi amalungelo ikakhulukazi abantu abamnyama uyawamela uyazama ngazo zonke indlela ukuthi ke akwazi ukuvikeleka eParliament kanjalo futhi ke nasemphakathini. Kodwa ke mhlambe khona izinto mhlambe abanye abantu abangazazi ezingale sifuna ukwazi umama Khawula kahle ukuthi umama Khawula ungubani ufundephi ukhulelephi futhi izona ke ezinye zezinto nje esifisa ukuzazi ukuthi umama akasichaze ukuthi kahle kahle ungubani ukhulele kuphi. Ngibonge emsakazweni nabalaleli mina Khawula ngokuqala ngala emthandweni wamakhulu. Kakhula ngathi ngikufa kwekhaya lokumndeni mina sengikhulele ekhaya amazi ezozathi aboboma funda ngafunda emthandweni kahlangana ngafunda amabanga aphezulu ngenxa yesimo engisebenzele naso ngalezi. Awu kuyezwakala siyajabula kakhulu mhlawumbe umama esakhula wayekade ngumuntu onjani ngoba siyambona manje ukuthi hayi man uyasebenza ngendlela ke eyisimangaliso futhi dedication anayo une-confidence uyazethemba unesibindi. Ngabe esakhula lento yayikade ikhona yini esakhula yokwenza isiqiniseko sokuthi ulwele amalungelo abanye abantu? Engakusho nje ukuthi uNkulunkulu uba ne-support nomuntu inokudasa ngoba phambili sakhula nje ukuhlukumezeke ngikhule ngithola njengokushonelwa abazali kanjalo nomsebenzi ezenza empilweni yami ngifunda kwagcina sekungifaka ukuthi ngigcine sengingena kwipolitiki beyangithatha ngezagcina isingisiya njengoba sengiba abelwazi njenga izinto zikamboni nabona ukuthi hayi ukuthi ngilizwe kufanele ukuvume libe ifa ukwazi isasa lakho nabanye abantu. Kuyezwakala siyabonga kakhulu mhlawumbe ke singafisa ukwazi ukuthi uma uqale nini ukusukuma bonke ngeke kunesidingo sokuthi ngisukume ngilwe ngoba siyabona ukuthi masilandela ihistory yakhe ukuthi akaqali ukulwa manje akaqali ukulela amalungelo abantu manje but wayekade ekhona nangaphambili ngalesa sikhathi kusaliwa kuliwa nohulumeni wobandlululo yini ke yaqala manje ukudrive ukuthi ubone angisukume ngilwe futhi uqale nini ukulwa? Ngacabanga nje ngama-80s yalabo 19 angomunye wayephambili impela nami ejeyile isololozoba ngendlela esenande hayi singaya ngangile ngaze angihamba ngayo la umuntu okuzabalaze ngesikhathi savala intomo ngalesi sikhathi wasekubi kakhulu. Yebo. Before 94 nje ngangomunye wagcina abethubeleza sambe sibambe imihlangano kanjalo ngagcina sengu-organizer we-ANC ukuqala ngo-1994. Isikhundla esikhulu kangaka webakithi uorganizer wonke. Siyabonga mhlambe ke manje ngomuntu ke ngoba siyakubona ukuthi umuntu o-embedded emphakathini okhona ugxilile emphakathini awugcini nje kuphela ngokuba umholi lapha phezulu kodwa ukhona emphakathini uyahlangana nomphakathi ngoba abamaningi amanye ama-issues onokwaveza eParliament abanye abantu ababaholi abebekade bengawazi kodwa ngenxa yakho ngoba uyaphila nabantu emphakathini uwathatha ama-issues wabeke phezulu eParliament. Sifisa ukwazi ukuthi ke njengoba uphila nabantu iziphi izinto ezingama-challenges eziyizingqinamba obona ukuthi lezi ke zibhekene nabantu besifazane
besifazane abantu besilisa abangabhekene nazo obona ukuthi yabo lama challenge awabantu besifazane kuphela? Ngibonga msakazi ngibonga nabalaleli ngizokusho nje abantu besifazane basession eSouth Africa basasele emuva kakhulu ngawukuthi nanango bezomnotho basele emuva kwala namkhaleni kanjani abanakwa. Yes. Nasinto amabhizinisi. Yes. Angibabona besifazane besigqokile noma bangamafolisi jona even emsebenzini mawuthi uyababheka even ikhundla zokuthi baphathe ngiyababona besele emuva even ukuqasheka baqasheli kalula njengomuntu wesifazane. Okunye-ke okubuhlungu kakhulu kubantu besifazane engakhuluma ngakho ngimangithi la South Africa bamakhulu even nanalento zokuhlala mawubheka izizwe abahlala kuzona umuntu wesifazane azikhulule umuntu wesifazane kwanjena yena oyizala abantu ohlezi efuna ukubona ehlezi kahle ney'ngane zakhe. Alela-ke kudala yokuthi umhlaba bawuthola abantu bakithi abamnyama besifazane ukuze bekwazi nabo ukuyimela balime baphatheke baphinde baze bajabulise. Nokubandlulela basafela kakhulu izinto efuna abethole isamba funeka benze sure ukuthi bozi babe nabantu abathize abanenhlelo baphumelele. Hayi kuyezwakala mhlawumbe makho kulama challenge lama challenges osuke wawa outline wawabeka phezulu kwetafula ukuthi ke akhona akhungethe abaphethe futhi abantu besifazane. Yiziphi mhlawumbe indlela ocabanga ukuthi lezo nkinga zingakwazi ukuthi zisombululwe ngazo, ngoba kuyeke kusho kuthiwa yonke inkinga inesixazululo. Nawe njengomuntu wesifazane ikuphi njengoba uwelinye lama voices abantu besifazane, iphimbo labantu besifazane, ikuphi nje ngempela ongabona ukuthi yabo kule ama challenges sengo outlineile nansi into engaba isisombululo? Ngibonga msakazi nabalaleli, yabona ngidlula lento mangase thina as members of parliament mangibala nami ngibala ama-minister ama-MEC kunjalo mangase esele kubantu besifazane ababheka amakhono abanawo ababheke ukuthi yini izifiso zabo, ngoba umuntu wesifazane mhlawumbe ngiyakwazi babona ukuthi ukwazi ukuthatha isente abekadengelayo umbone esibuyile azabe nesibaya, uyakwazi ukulima ahambe obamba indima komunye umama amnikeze imbewu alime. Mina ngokwami ngimangase abantu besifazane bahambe bayobheka emkhakheni wamathalente abanawo babanikeze imali bakwazi ukulima, babanikeze umhlaba. Ngabe kuphelile ngoba imoto abanye babo banayo umhlaba ngakufondwe komaphumulo njalo ubone nabo incentive kodwa bakwazi abekho abantu abayayo bona babanikeza imali futhi nayo imali limane fuyani ukuze nani bezomkhiqizo wenu bezokwazi ukuthi sizodayisa siphinde nize nabantu baphinde futhi bavulele ney'mboni bakwazi ukuthi nabo badayise ngamazwe angaphandle. Siyababona abantu besifazane bakhona ngisho la ematradini emgwaqweni, kodwa manje le mboni igcina manje idlalela emakheleni ungazi abangena kanjani bayiphathele imali. Mina ngithi umuntu wesifazane ngendlela uNkulunkulu aphusise ngayo, nangathi uhulumeni abuyele kumuntu wesifazane ahlale phansi nabo abalekelele kungalunga. Okubuhlungu kuyimanje sinabantu besifazane abenze ngomshwalense kuthiwa engineering i-electricity bonke labo bantu abanye benze umhluphisi kodwa bakwazi ukusondela kubona abaqashi baphinde bakwazi babavulele nabo iy'nkampani baqasha abanye abantu. Ilapho nje ngoba baya-ignora lezinto bagcine bayikhuluma ngomlomo abayi bona ilonto. Kuyezwakala siyabonga kakhulu mama. Ungena nje kancane ke kuseyinyanga bakithi abantu besifazane, singene nje kancane kuyisematheni. Siyazi ukuthi umongameli wezwe usanda kwenza lento ekuthiwa ke izinguquko ebuholini kuhulumeni kwi-executive yakhe kuthiwa ke cabinet reshuffled phecelezi. Mhlawumbe ke siyabona ukuthi ke bakhona abantu besifazane akabafakile, kodwa kunezikhalazo eziqhamuka kubantu besifazane abasebancane ukuthi yize noma ebafakile
abantu besifazane sibabona beappointiwe kodwa abantu besifazane abaningi abafakiwe laphana eParliament abafakwe as ongqongqoshe kufakwe abantu asebeneminyaka engaphezulu ka65 kuya phezulu iyabakhalisa le abantu abasha. Ngifuna ukuzwa ke nawe njengomunye womuntu wesifazane ukuthi ngabe isikhalo salabo bantu besifazane abancane sibalekile noma hayi asikho isidingo noma ngabe kuthi umuntu ungakanani as long as kuwumuntu wesifazane noma ngaba na 70 noma ngaba na 80 abe ungqongqoshe as long as umuntu wesifazane noma uthi njengomama hayi ibalekile na indaba yeminyaka ukuthi nabo abancane besifazane abanikezwe amathuba okuhola. Ngibonge msakazi nakubalala uyabona ukuthi indaba ebalulekile. Yebo. Esitheni mangabe sasiyeka nje ukudala mhlawumbe siyabona namanye amazwe angaphandle. Imoto abantu abaseParliament kuba abantu abadala kodwa yeah lawo manje ngikhuluma ngawo yebo ngoba amazwe angadaleli amaphepha ezibili ngoba kuyazi ukuthi la ema-ofisini abakhona la bazoba uma-research abazosebenza la njengabakuthi bona laba bazolekelela baba ama-advisor alabo maminisi nasema-ofisi kodwa-ke la eSouth Africa because labantu abancane bafundile baqedile ey'koleni baqashwa nala kufanele bangene khona-ke ema-ofisini-ke alaba amaminisi amadala noma kulawo ma-department. Mina ngokwami besithi no abafakwa abantu abasha ngoba phezathina vese sekwethina already sesizokuyela eceleni engandeminyaka nanokuthi bebona basenemqondo efresh bayadingeka njengoba khona isi-services bazenze emakhulu yabo bayadingeka abantu benze nami kuye eziphathe kami kuyibuza izingane engifunde kangaka ziyosebenza nini ngoba ibona kuze bona umuntu omdala umthetho wokuthi ihlakele ekhaya yeyi bakithi kuyimbuzi ukuthi anengane efundi lapho ngicela ukuthi siyosebenza nini. Ngibona mina la eSouth Africa kuwurongi kungeke kufane namazwe angaphandle ngoba lana abaqashwa bakude ema-ofisi namasibadala eParliament kodwa bona bazongena bakwaziwe basebenze ngemfundo yabo. Abangene nabo eParliament isekhona nathi kuze ukuthi siyaphuma thina la nazi ingane zileseyiqeqeshile zibukile thina le ndaba ukuthi ingane zesilo zabeke empeleni napa ngiyibone ihamba kahle lena. Kuyezwakala siyabonga kakhulu mawethu. Ngicela nje ukubuza umbuzo wogcina ngciba kithi bese siyagoqa ungangishayi. Ngifisa ukwazi ukuthi la mhlawumbe ukuba umama akangenanga kwipolitiki akangenanga ezintweni lezi zokulwela amalungelo abantu. Yini enye mhlawumbe ayeyithanda sakhula athi yabo kodwa le ngangakwazi ukuyenza. Ukube nje kuthiwa angenanga kwipolitiki yini leyo? Sifuna ukubona umama Khawula manje kwenye indawo other than ipolitiki ukuthi yini le ayengakwazi ukuyenza. Hayi baba ngikhohlisa mina bengithandela nje isimo langesikhathi yeParliament bengidlalela emasimini ngiyilimela ngikhonza ukudla kusuka emasimini ngijabulela nje ukubona ukudla kwami ngilima nje ngithandana nokuthi-ke ngithole umhlabane omkhulu engizokwazi ukulima ngifuye njengoba namanje hayi ngifuye izinja uziy'buzi sezinje zami zozenzani. Bakithi ukulima nokufuya ney'mbuzi ikomo ngidayise kuze abandlukulu ngishone baqhubeke nabo balime badle. Siyabonga yeyi Hey bakithi waze wanesifiso ke esihle sokuzisebenza ngoba isikhathi esiningi njengabantu sesithande ukuthi ke sisebenze kumlungu sasihle nasi ke isifiso sakho kodwa ke njengamanje ke sesiyagoqa ngicela nje uma asho ke amazwi okugcina nje okugoqa akangawusho kulomuntu wesifazane okhona ekhaya kuyinyanga yabantu besifazane ukuthi imaphi nje amazwi akangawasho ukuzama nje ukubakhuthaza ukuthi ke nabo bakhumbule ukuthi njengabantu besifazane bayabantu futhi ke banamandla okuguqula isimo sibe esingcono. Ngibonga mphakathi nathina abanalezi bami ngithi mina abantu besifazane isikhathi esiningi kufuneka sizise emqondweni singalokhu adukile esifazane lokuthi ngiyahlupheka
Yeah. Ngoba uNkulunkulu ukuphila izandla umkhondo kuphi inyawo uyabona. Mhlambe uyosesibone lana umuntu okuthotha akaboni anazandla kodwa uyalima wenza yinto. Khona into engisho ngithi laphayana uGetfree bekunendawo lapha bengihlahlele ngiye khona yobuka umsebenzi owenziwa abantu abangaboni bakwazi ukuthi bakhomphasita inhlobo ento abangayazi ihlalo zophando yokulima. Ngithi umuntu wesifazane ungathembeki kakhulu kumuntu wesilisa. Bheka ukuthi uNkulunkulu ngesikhathi ezalo emhlabeni intoni aphe yona. Nomhlaba lima siyababona abantu bakondwethe bayalima bathole bezodayisa esisini. Nawe awuyele lento okubuka indawo isheni la ngaphandle nje awuyilimi. Abasemakhaya indawo zikhona esikhule kulinywa zona abanika. Nalento yokuthi-ke zithande umuntu wesifazane. Uma ngabe ubona ukuthi unenkinga enkulu, funda wena ukuzimela ungathembeki kakhulu kubantu besilisa. Ngoba umuntu wesilisa kusasa uzokushiya ekubeni ingane seyiphalela wena ukuthi makuwena. Akukho kunye engizokusho mina ngoba uvele ublame ugovernment. Awufunde na ukuzimela. Nathi sikhona soyesakhuba ngemuva. Siyababona abantu bathunga imkamelo bathunga amaphilifo imikako lena na ubheka ukuthi benzani ukuze na uphile uyimele. Dayise mawubosha sibize thina. Awusibize thina. Uyaze yanamandla into oyisholo ma siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngayo yonke into uNkulunkulu akubusise. Amen. Siyabonga. Siyabonga kakhulu bakithi bekuyena ke umama bekade ke sinaye la imbokodo yoqobo imbokodo ke enamandla umama uKhawula bekade ke sinaye la kusesigayigayi ke sinamandla somsakazo esinye ke seyishoshovu esikhulu esiyithandayo nesizithandayo nesihloniphayo kakhulu ekwenzeni isiqiniseko sokuthi ke amalungelo abantu ayalwelwa kakhulukazi ke amalungelo abantu besifazane njengoba ke celebrate yona inyanga le yabantu besifazane sithi women of note bemomunye ke walabo bantu ke besifazana abakhulu nesibathandayo nesibahloniphayo ekakhulu ngegalelo labo. Ngithandile ke into ayibalulile washo ukuthi hayibo webantu besifazane ningagcini phela ngokukhala ni blame ugovernment. Zama ukwenza nawe ongakwazi ukuthi ke ukwenza. Mangabe unendlela yokuthunga imiqamelo thunga imiqamelo. Mangabe unendlela yokulima lima. Musukuvuma ukuhlela nje nesivande esikhulu ngempela ungazi ukuthi awusebenzi ngani uzama ukuthi ke wenze imali ngaso. Siyabonga.